Weyingane zakwethu ngicela nje ukubeka abantu at ease. Khona nizokwazi ukuthi nje ayisekho into ezosiphazamisa. Yabona lama case lawa u2. Ama case lawa u2 le eDurban MK nale eya eConstitutional Court. Ngoba le eBloemfontein khulile kanje ingane zakwethu. Ayikho nje into ezosiphazamisa ngisho ngabe kuthiwa isinqumo sithini. Ngicela ningilalele nje ukuthi ngikushiswe yini lokho. Number 1 la eDurban njengoba besifakela indaba zoma trademark nani yonke le yanto nje is irrelevant ngoba kwale trademark abakhuluma ngayo ilentuza akwaziyo ukuthi ya register ubani. Yabo? Ikhona lapha yana u135/134 NPO lapho nje inamba nguthi angisayikhumbuli ngibonile izolo. Ayikho ka CICP shuthi ka social development. Number 2 thina si MK party that will contest ama elections. Trademark it's not a party, that's it. Yabo? Okunye thina ilogo yethu umkhonto laba mfethu lewe wabo uhamba phezulu wale ya trademark phumela imala yethu black, green and yellow. Lo mncane futhi uyelo kodwa nje sisebenzisa kakhulu green lo no black. Yayibona leyo nto le sidle ngaloko nje siyama green green nje green sihlaza. Hayi ngoba sihlaza lokho kudelela sihlaza nje kahle nje green into edlekayo spinach. Yawo kuba ile eyale ngoba phela laphana kahle kahle uIEC abawumangalelayo ukuthi usiphasise kanjani. IEC process yonke wayiphasisa ku right. Nakho ke la ngifuna abantu babe at ease khona. Whatever the outcome may be, ngisho ngathiwa i-outcome iyabavuna be-ANC ngoba phela bayawathenga amajaji nani. Lalelani sizolokhu siaphilile nje. Umthetho ke lo as long as uaphila wena usayiqhubekela as normally nento yenzayo kanjalo. Siyo aphila soze sifike okhethweni once ladlula ukhetho siaphilile yiwurethi. So ke ningakhathazeki ke ngane zakwethu ukuthi abantu basise enkantolo if bephumelela ngobukhoshosho bakhe will make an appeal. We have a right to do that. Yabo? Ngoba inhloso yabo bafuna lamacala azafike lapha ya kuNgulube. Mayifika lapha kuNgulube uzondo kanjalo ke bese ke benza lama judgment abo lawo obukhoshosho ngoba njena uzondo unempi nonqamalala futhi le ongayazi ukuthi yenziwa yini isiphambano. Yabo? Kulle kanje ingane zakwethu ningaphatheki kabi lamacala lawa hayi. The ANC has no legs to stand. In fact, they failed to submit ama documents. Bekufanele ngabe yaba ngomhla 5 angithi they failed to submit ama documents. Sebezowanuka bazowathatha asasi lapho bawagooglisha awathole aleyo trademark bathi awabo ngoba phela kufanele uveze ukuthi trademark when you register nini ngasikhathi sini. Yabo? Le trademark yasayinwa ngomhla ka28 September 2017 but i-application yenziwa ngomhla ka14 August 2014. Ya expire nje kulonyaka lo. Trademark it's 10 years. Ya expire kulonyaka lo and kufanele sisheshe siphuthume igap uma yithi sithathe senze application isiyenze kube yethu le trademark ngabo August. Yabo? So they don't have a leg to stand. Kulle kanje bafethu ngisho ngathi abashaya ubukhoshosho bakhokhela ijaji u5 million lathi thina si violate whatever it may be le eBloemfontein nangala eDurban khohlwana so appeal masaphila soqhubeka nento esiyenzayo contestela ama elections akusivimbi lokho. So they appeal umthetho njalo ke ngane zakwethu kulle kanje. Okunye nje ma MK kufanele kwazeke ukuthi whatever the outcome may be
singadinwa sithi mhlambe soshisa sifuna ukuyodlamena singadinwa siluthe senzeni whatever the outcome may be yasecourt singadinwa thina sozwa ngomsholozi ukuthi mayethi ngoba bayasivimba la asiye la. Mina ngiyayibona i-backup, sengiyayibona-ke manje i-backup isiqala ukungenzela isense ukuthi i-backup ngeke nje nokuwumfana kuvele kuvule njena okuyinhlanganyana eceleni kungenasizathu. Angisho ukuthini. Ya. Kodwa bafethu hayi ngeke futhi nje naleyo ngeke that's the last option leyo. Sizo-aphila nje. Sizolokhu si-appeal. But sithi appeal kuze kufika ama-elections kanjalo sivote qhubeke hayi babe bengena statement-eke lapho. Yizo leyo nto leyo. Kululeke nje iy'ngane zakwethu ekanqamalala ukuthi abe umongameli. Umongameli angathatha umuntu amenze utemporal wa-president ambeke laphana amshaye nge-presidential pardon angene. Futhi masithola i-2/3 majority singayishintsha i-constitution ngendlela efunwa yithina bese sithi 3 terms ngoba sidinga istability sanqamalala. Sithi 3 terms mhlambe siyenze ibe neclause ethizeni ezothi it goes with ukuthi sidinga istability and then lo 3 terms emva kwalokho after mase kuphume unqamalala kuzobe sekubuyela ku2 term mangabe kufuneka ku2 term kodwa siyamdinga lapha esihlalweni esiphezulu. Kodwa lokho singakwenza masithola u2/3 majority sishintshe i-constitution. Yiyo yonke into abangayifuni leyo. Thina we are winning no matter what. We are winning no matter what. Hayi ke lapho kushuthi ke sebengasifaka poison sife phela sonke ke mabethi bayasivimba.